Uma ngaphane kuwukuthi uyindoda unenkinga yokuthi mawuhlangana nomuntu wesifazane ukukhanya kubi khona. Kunaloko kufanele wena uchaze indaba, uchaze izitori. Asichaze isitori la sikwenzela into ebelula. Nali ikhambi nayo induku. Lo muthi lo uyawuthatha uwusiphule nje uwukhiphe wonke. Ubese uyawuthatha uwuqobe noma ukuthi uyathanda ukuwuqoba. Mawuthanda ungawupheka unjengoba unje ubilise ubile. And then uzobese ukha into engangekhaphu uyachatha ngawo. Ngizonikhombisa nje ngizowupheka nje manje nami ngizochatha ngawo. Uyachatha ngawo lo muthi, awukugijimisa, awukuyisa ithoyilethi kakhulu ukuthi ulwane ukugijimisa, cha. Uyachatha nje ngawo ukwazi ukuthi uhlale ubambeke kahle. Then emveni kwaloko imizwa yakho izokwazi ukuthi ifunction ngendlela, zonke izinto zikwazi ukuthi zenzeke. And mangaphane kuwukuthi umuntu ophathwa isifuba sakho siyacinana, uyakwazi ukuwupheka uwuphuze lo muthi uhlanganise nelentuzana neminti. Iminti le yona upheka nayo ulokwane uziphuzela nje lesi siphungo leso sifuba lesi esikuphethe esizokwazi ukuthi siphele, ukwazi ukuthi uphile nabantu, kube kuhle, kube mhlophe, kukhanye kuyihlabathi izolwandle. Siyacamagusha-ke, makube kuhle, makube chosi, makube hele. Siyabonga.